Kodwa neminyaka yenu hayi ayingeke mfethu waphuma impela. Akodwa iCovid yakalokhu njani? Mjito ugibela nambana khathali yesicile lapho. Ayo kancane manje. Kancane kunjani? Gibela amayasha amancane. Ayikhahlelana impela ke lezi. Nami ngithanda kanjena. Bayizobamba nedosi. Hayi sikhudla nazo. Ngiyarobha manje. Bona ngophela phakathi. Futhi yozifike nazo. Mhlawumbe yakaGamethe. Ngiyakhona vele. Yeah, ngathi ngiyibuyela imvubu yakho. Uthi ngiyadweba imvubu yakho uyothika naye. Yoba nje sithina naye. Ngithi Mana kusahleli phambili leyani. lokhu iseyini le yanto. Ngithi ngiyaholopha Kodwa iCovid izodijima lapha ngithi yenye phela yacisha. Yoshaya isibunu ayishayisa. Yangena iCovid. Ngithi COVID-19 asisimo selokana. Yangena iCovid. Ngisifakile mina safika ngisifake isamfonyo. Ngithi ngisifake isamfonyo ngempela. COVID ngithi ngeke. Namhlanje kunamhlanje. Bathi indoda engaziyo. Ngithi indoda engaziwa ngempela indoda namfazi. Gibela sampe. Ngithi woza nabo ngempela. Ngithi woza nesamfonyo ngifake iCovid namhlanje. Ngiyakhipha ngekada. Nangu orange uthi kudubula amakenza fine dala ngithi. Uthi lona ngaka ngiphawula kini mina. Ukungihlelekini bafana abantu uzange ngihutule. Ithi yeza le yanto. Yangena iCovid. iCovid-19 ngempela azifikile. Yena ntibaleka nayo. Angayibona inqumo omunye umjito emadukwini eTrek. Hayi. Ndoda nazo. Ngithi ndoda. Yeah, leti COVID imfola makhona eTrek lapha. Uyasala indoda engaziyo. Asopha ndoda imhleli COVID-19. Ithi mabuleka COVID. Ijeni. Akusumshado. Hayi uhulumeni akadlala u7. Kudlala emnyama ndoda manje. Ngabe uyarobha. Ithi nayo COVID ithi ngeke mfana wami ithi ngeke. Oh ile kaMbhele leyana. Hayi ngiyayivuma mfowethu.